Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi uyabusa kuze kube phakade. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uhlanjulula ibandla liyangcweliswa, liyabuyiswa, liyarestorishwa, liya-alignwa, liyapreparewa. Inkosi uJesu izobuya masinyane. Ibandla kufanele libe ngcwele, libe ready. Beside ukuthi uJesu ubuya nini asinalo ulwazi, kodwa kufanele sihlele silungile. Kumele sibuyele ecebeni likaNkulunkulu. Sibuyele kwi-identity yethu. Siwumbuso kaNkulunkulu kwi-position yobungcwele. Ngicela ukwenza le video bazalwane emfushane kakhulu. Sizofundisa likaNkulunkulu kwabase-Efesu chapter 5 verse 10 and 11. Lifundeka kanje: nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Verse 10, nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Nginalento enhlizweni yami uNkulunkulu ayingcindezela ngayo ukuthi ngikhulume bazalwane, iyaphuthuma. Abazali abaningi bayakholwa inkosi uJesu, basindisiwe, bayamthanda uJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi empilweni zabo. Iqiniso lelo, kuyajabulisa futhi. Kodwa khona isithixo, khona i-idol, khona uNkulunkuluwana abazalwane abaningi emhlabeni wonke abasindisiwe abangafuni ukuhlukana nalo uNkulunkuluwana, abangafuni abazalwane ukuhlukana nalesi sithixo. Sibi, siyanengeka emehlweni kaBaba uNkulunkulu osezulwini, siyanengeka enkosini yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bakhona abazalwane abaphumela obala, bakhuluma iqiniso njengoba linjalo, bashaya izono, bayidalule izono, badalule konke, badalule ukukhonza amadlozi, ukuthemba izinyanga lezi zesintu, ukuthemba imithi leyesintu, ukuthemba abantu noma ngayiphi indlela ababholofiti, ushisa impepho, bakushaya impela. Uzwe futhi uthi umzalwane cha usizakele uphumile kulento. Ukuphinga, ukuhlobonga, ukufeba, ukuntshontsha, uqamba amanga, ukuba nenhliziyo embi, ukuba namaqhubu, ungathetheleli. Umzalwane uthola ukuthi uyakushaya impela uphumela obala ngalokho. Ukuthanda izinto, ukuthanda amafashini, ukuthanda injabulo, ukuthanda intokozo. Yabona umlaleli umzalwane uyakushaya konke lokho. But khona isithixo esisodwa. Bazalwane, uMoya oNgcwele uyangicindezela ukuthi ngidlulise lo myalezo ngigcizelele. Abazalwane mase kufikwa ekuthenini badalule imfundo yasesikoleni, school education, kanye neprofessionalism, imisebenzi le abayifundele, iyona nto ke ebabambile abantu. Bazalwane, ngiyaphuthuma ngizoxwayisa. Uma lento uyi-embrace, usayibamba enhlizweni yakho, usayithanda, isinengiso emehlweni kaNkulunkulu, izokusalisa ohluthweni. Ungakholwa udele konke okunye, uma ufica usuku lokufa kodwa usavumelana nesystem ye-education, izikole zalelizwe ezikaSathane, ezamadimoni, ezasesihogweni. Into efundiswa lapha bazalwane umqondo kaSathane ezikoleni. Uma kusetshenzwa imiqondo kaSathane, kuphusha i-agenda kaSathane. So inkosi uJesu izile ukuzobakhulula abantu. Ithe inkosi uJesu, iqiniso niyakulazi, iqiniso liyakumkhulula, nibe ngabakhululekileyo impela. Abantu abakhululekile basagqilazwe imfundo yalelizwe, bagqilazwe ipride yokufuna igama
lokuthi ngifundile, lokufuna ititle yokuthi nami ngisifundiswa, ngibizwa ngokuthi ititle, iprofession engibizwa ngayo ukuthi ngifundele ukuthi. Basafuna lokho abantu bayawuthanda umsebenzi wabo abawufundele. Bengakwenza konke okunye uNkulunkulu akushoyo, kodwa uphume lobala ngendaba yemfundo yasesikoleni ukuthi iwubusathane, iwubuthakathi ekasathane, amademoni bayisaba abazalwane. Lokho kwesaba abazalwane kuthiwa ngimemezela ukuthi yikho okuzonibhubhisa, yikho okuzonisa esihogweni, yikho kuzokwenza ukuthi uJesu mayelanda ibandla usala ohlwithweni, wehlelwe izinto ezibuhlungu kade uthi usindisiwe egameni likaJesu. Why? It's because isithixo lesi wena ongafuni ukuhlukana naso, divorce. Ufuna ukuphumela obala, udalule uthi imfundo yalesi sikole into kaSathane, into yamademoni, and nemisebenzi etholakala ngenxa ukuthi usufundile yalelizwe, ukuhlanipha kwalelizwe, iwubusathane, iwubudemoni, iwubuthakathi, into yasesihogweni, wena zihlukanise nayo. Isona sithixo lesi uyena uNkulunkulu lona abazalwane osenhlizweni yabo uma bengayishaya zonke ezinye izono bayidalule, umbone ukuthi umuntu cha mase kukhulunywa ngamadlozi ukuthi yena waphuma emadlozini, umbone ukuthi usizakele ukuthi wayesangoma, wayenyanga, cha umbone ukuthi uNkulunkulu umsizile impela, wayewumthakathi, wayedasa ngomzimba, wayewombulale, wayenza ukuthi nokuthi uyakusho umuntu. Kodwa ama sekuziwe etheni isikole izikole kaSathane, imfundo yalelizwe kaSathane yamademoni, umuntu uyathula, uyagudla. Uma kuthiwa siphume kwisystem yalelizwe bazalwane, mina njengoba uSibiya umsebenzi enginikezwe wona specially lokho abazali abakusabayo kuthiwa ngisho khona, ukuze ngabikho umuntu oyilandulela ngomuhla wokuphela. Uma ngabe uzazi ukuthi usindisiwe, wazi kahle kunembeza wakho ukuthi lento yesikole uyayithanda, lento yemfundo yalelizwe uyayithanda, yabona, u-attached kuyo, unamathele kuyona, uyayisupporta, yabona, unamahloni. Mase kuziwa lapho nezinhloni unamahloni ukuphumela obala, ummeli uJesu Kristu waseNazaretha ukuthi uJesu akukho okumehlulayo, uJesu akukho angeke akwenze, uJesu ayikho into angeke ayifundise. Uma kufundiswa ekoleni ukuthi uzoba ne-bright future, uzophila kahle, uthola imisebenzi, uyesaba ukuphumela obala ukuthi uJesu engenza okungcono nokuphelele ukunalokho okutholakala ngoba nakho usufundile. Bazalwane, uma ngabe uzazi lapho uyizwa le message, ungaphumeli obala, uyazazi ukuthi lesi sithixo senhlizweni yakho uyasigona, lento yemfundo yalelizwe awufuni ukuphumela obala ngayo, nalento yemisebenzi esetshenzwayo yalelizwe awufuni ukuphumela obala ngayo, uyazi. Ngicela ukukutshela ukuthi ungcolile phambi kaNkulunkulu, awukulungela ukuhlwithwa nokuhamba nenkosi yethu Jesu. Uma ufuthi osuku lokufa, ingenxa ukuthi wena kusenesithixo phakathi enhlizweni yakho, kusenenkulunkulu phakathi enhlizweni yakho, isithombe obambelele kuso, i-idol obambelele kuyo, lento iyi-idol kuwe, isithixo kuwe, yabona, isithixo lento kuwe, uyayithanda, uyikhonzile, ungamane uthule. Yabona nje mase kusuka ipersecution la eSouth Africa nasemhlabeni wonke, kuthiwa bonke abathi uJesu Kristu inkosi yena yedwa siyaphila ngaye, ababuyele ngapha ngakwa right. Bese kuthiwa abanye abathi imfundo yalelizwe i-right iyaphumelelisa, ababuyele ngakwa left. Ungaba nenkinga, uhlukaniswe nje kuthiwa bonke abathi uJesu Kristu yena yedwa, ayikho into engatholakali kuye, yena yedwa uJesu Kristu. Kuyatholakala konke ukuphila esikudingayo, physically, mentally, spiritually, emotionally, materially, siyakuthola kuJesu Kristu yena yedwa. Ngima naye uJesu Kristu yena yedwa, buyela ngapha ngaka right. Then abathi imfundo yalelizwe yona right iphumulelisa umuntu, buyela ngaka left. Ungaba senkingeni ukuthi ukhethe. Ngizo expose lokho bazalwane, ngizomemezela lokho ngoba abazalwane abaningi bayisaba, banovalo lokuphumela obala ukusho ukuthi imfundo yasesikoleni into kaSathane. Abanye sebeyalazi iqiniso, babonile ama consequences, babonile ama results emfundo yasesikoleni, bangama victims. Then ngisho empilweni yabo bona uqobo personally bangama victims, ingane zabo bangama victims, ihlobo ezithile zabo bangama victims, kodwa abafuni ukuphumela obala.
still basayisa izingane ngisho sebelizwile iqiniso basaqhubeka bayisa izingane ezikoleni kaSathane ezikoleni zamadimoni abafuni ukuphumela obala abazalwane. So uNkulunkulu nje manje uthi angizosho bazana isikhathi siphelile zihlambululeni zingcweliseni delani konke phumela obala njoba kade uyikhuthaza nje imfundo njoba kade imfundo uyipromota uyisupporta ubuzingcolisa ubuyihlanganisa spiritually in a spiritual realm ubuyihlanganisa nalento uvumelana noSathane ukuyicovered noSathane namadimoni zihlambulule zingcwelise phuma kwelemfundo utshela abantu ukuthi kaSathane yamadimoni uphume wena uma ngabe uthi ingane zakho seyikhulile hlala nazo phansi uyitshela ukuthi ngani yesentweni kaSathane nayiswa yimi uma ngabe uyingane uphumela obala ukuthi mina ngiyaphuma kwisystem education imfundo yalezi imfundo yamadimoni then egcineni ngizofunda ngoJesu Kristu yena yedwa uma sengifunde ngoJesu umoya ingcwele uzongambulela isiphiwo sakhe umoya ingcwele asibeke kimi ekuyisona engizosebenza ngaso embusweni kaNkuluNkulu futhi angambulele nekhono skill ukuthi ngiphilise physically ukuthi ngizophila kanjani kodwa uthe inkosi uJesu uMatthew chapter 6 verse 33 funani umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakho uNkulunkulu ningakhathazeki ukuthi nizodlani nizombathani nizophuzana ubaba osezulwini uyakwazi ukuthi niyadinga konke lokho uqala ukufunda verse 31 gcina lapha verse 33 uMatthew chapter 6 so uthi uJesu singakhathazeki so uma uphuma kwisystem yalelizwe uphuma emfundweni yalelizwe ezikoleni zalelizwe imisebenzi yalelizwe kaSathane lemsebenzi yamadimoni nemfundo yalelizwe yaSathane yamadimoni uma uphuma kuyona imfundo yalelizwe uphuma esikoleni salelizwe uphuma emsebenzini walelizwe professionalism na yonke imisebenzi le yamabhizinisi abanikazi bakhona bayathwala bayakhendla babulala abantu bachitha igazi benza ama sacrifices benza ama rituals ukuze kuma amabhizinisi abo labo makhulu nama franchise na wonke lamabhizinisi akhona aphethe umhlaba ngoba inhloboni yebhizinisi izo zonke izinto ezisekelwe emqondweni kaSathane umqondo kaLucifer malithi izwi kaNkuluNkulu nakani kwaphezulu ninganako kusemhlabeni ama-Colossians chapter 3 uqala ukufunda verse 1 gcina verse 4 nakani kwaphezulu ninganako kusemhlabeni so lezi zinto zasemhlabeni zingcolile lithi izwi kaNkuluNkulu asiphumeni bazalwane isambulo chapter 18 verse 4 ile video ke bazalwane emfushane bethi ngizoyenza egameni lenkosi uJesu uma uthola lo myalezo udlulisele nakwabanye abazalwane uNkulunkulu yabasola bonke abasaba uphumelo obala ukuthi imfundo yasesikoleni into kaSathane then bayazisho ukuthi bona baphila ubungcwele ngoba lokho abatshelwa khona bayakwazi ukuthi bakuyeke manje sebetshelwa lokho kade bekupromota bekuthanda bekuphilela indaba yemfundo yalelizwe ucabanga ingane yomzalwane abahedeni abantu abangamfuna uJesu Kristu abamthuka uJesu Kristu abamhlambalazayo bavuka ekseni bahambisa ingane zabo ezikoleni kaSathane zamadimoni zofunda izinto zamadimoni nabo abazala bahambisa ingane zabo kulomshugo lowo uthisha eklasini ufundisa izinto kaSathane zamadimoni nabantu abadayisa ngomzimba nabantu abangabathaka nabantu abakhonza amadlozi abakhonza izithombe abakhonza amadimoni nawe uhlangana nabo uthisha kunye nabo yasebenza kunye nabo yonke professionalism udokotela uhlangana nezinyanga uhlangana nabathakathi kodwa unothi umntwana kaNkuluNkulu usindisiwe unikeza abantu ithemba lokuthemba amaphilisi amanye akhiwe ngezicubu zabantu amanye akhiwe ngezilwane eziyingozi izilwane ezinobudimoni ezingamabhisi lezo lwane lezo kwakhiwa amaphilisi delisiwe abantu masebedla amaphilisi athile medication ethile i-character yabiyashintsha is because kulama spirits afakwe kulamaphilisi when uzoprescribe lawo maphilisi umntwana kaNkuluNkulu usindisiwe udokotela unesi neminye imisebenzi bazalwane uNkulunkulu asihlambulule siphume isikhathi siphelile uJesu ufuna ukulanda ibandla elingcwele uzosala ohluthweni uma ufusuzwe lo myalezo ungaphendukile ngeke uye ezulwini uzoyesihogweni uzolahlwa ulahlele ukuthi wena umvumi uJesu wamamukela wathi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho kodwa wangafuna ukuhlukana nezithixo ezisenhlizweni yakho lemfundo netificate nalempumelelo nale pride yokuthi ufundile uhlonishwa ngabantu usu-achieve empilweni isona sithixo ke leso sikhonzayo ke isona sesiyinkosi yakho ngaphezulu kaJesu Kristu wena unamakhosi amabili wena kubusayo wena unethando embili wena oyithandayo uthanda uJesu ngapha
uthanda impumelelo, izinto zezwe, izinto kaSathane at the same time. Ngamemazi spiritual uyaphinga wena, yabona, uyaphinga wena namadoda amabili. Asizihlambulule bazana, siphenduke egameni lenkosi ethu Jesu. Sicela umoya engcwele abe nathi, asifundise, asiguide, asiqinise, asiduduze, asiholele ulonke iqiniso, asazise izinto ezokwenza. Njengoba ngikhuluma nje I'm being inspired by the Holy Spirit. Umoya engcwele bazalwane ongiholela ukuthi ngikhulume kanjena. Uyakhuluma umoya engcwele, uyaprofeta, because umoya engcwele uyasitshela ngezinto esazokwenzeka. So bazalwane ke, asiphenduke egameni lenkosi ethu Jesu. Isikhathi siphelile. Sifunda incwadi kwaba Ephesians chapter 5 uverse 10 and 6. Uverse 10 and 11, nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Imfundo yalelizwe ayithandeki enkosini uJesu Kristu waseNazaretha owavuka, ayithandeki uNkulunkulu ophilayo ubaba wethu osezulwini, ayithandeki kumoya engcwele, ngoba uJesu sifundisa amazwi kaBaba osezulwini purely only. Awaxubi nemazwi kaSathane, amazwi amadimoni. Uma ufunda uFirst Timothy chapter 4 verse 1 ukuthi ensukwini sokugcina abantu bayoshiya ukholwa, balalele imfundiso zamadimoni ezedukisayo. Imfundo yasesikoleni, imfundo yamadimoni, imfundo kaSathane, imfundo yasesihogweni. Nangu uJesu Kristu ofundisa izwi kaNkulunkulu, ubaba wethu osezulwini. Uye kuphela kufanele sikholwe nguye. Umoya engcwele usishiye uJesu, usishiye nomoya engcwele ukuthi uyena uzosikhumbuza uJesu izinto ayifundisile, aphinde umoya engcwele asambulele, aphinde futhi umoya engcwele asifundise, aphinde umoya engcwele asihole, asiqinise egameni likaJesu Kristu enkosi yethu. Ileyo message efushane bazalwane. Uverse 11 uthi ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Azikho ithelo kamoya engcwele kwimisebenzi yalelizwe, ezikoleni zalelizwe, emfundweni yalelizwe. Izithelo zikamoya engcwele zitholakala kumaGalatia chapter 5 uverse 22 no verse 23. Izithelo zikamoya. So alukho uthando kwi-professionalism, yabo, yalelizwe, kwi-school education, kwi-education system, academic education yalelizwe. Azikho izithelo zikamoya, akukho ukubekezela, akukho ukuyithiba. Abantu bafuna yonke into engase kuthiwa ikhona, iwusizo, bagijima kuzo zonke izinto, bathemba zonke izinto. So bazalwane, imessage specifically iqondene nabantwana baNkulunkulu abasindisiwe. Kuthiwa ngisho ukuthi bazosala ohlutheni abazalwane besaliswa ukuthi bangamagwala, banovalo, bayisaba. Lokho kwesaba lokho kusho ukuthi wena uyadayisa ngoJesu, uyamhlambalaza uJesu, uyambethela uJesu ngoba uphumele obala. Usuyizwile imessage, kuyadalulwa manje ukuthi isikole salelizwe kwathiwa sihle, cha asisihle, sibi, siyanengeka phambi kaNkulunkulu, esamadimoni esikaSathane. Phumani nini nithi nisindisiwe kuso, phumani kulesi sikole. Lo nongakasindiswa, ivuma uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, umamukele enhlizweni yakho, ukholwe, then bese udela konke, uphume kwisystem yalelizwe yamadimoni le yasezikoleni nemisebenzi namabhizinisi alelizwe. Then ke okunye ke nokunye bazalana nama sports, ama celebrations, entertainment, yonke lento le nama social network, konke kungena ngaphansi kwe-world system. Then uma usuphume nje kulento yemfundo kakhulu, kuthiwa ngigcizelela ukuthi isithixo esihleli kubazalwane enhlizweni yabo, esiphazamisa ukusenza kamoya engcwele, futhi abazalwane sobaphazamisa uJesu ebuyelanda ibandla basale. Ilento yemfundo yalelizwe, imfundo yamadimoni yasezikoleni, school education ne-professionalism. Kuthiwa ngigcizelele nje kakhulu kule video, nje ngizogcizelela lokho kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi uJesu. Uma uthola lo myalezo ungathuli nawo, udlulise ngendlela ongasudlulise ngayo la ongasudlulisele khona egameni likaJesu. Ususe igazi labantu nawe kuwe. Thank you so much. Inkosi yomusa isibusise in Jesus name. Amen.